Ngithanda ukubingelela bana page icethu lakho ushare phela ucomment wakho njalo subscribe ulalele page lakho refresh. Iy'ndaba ezibuhlungu ezenzeke namhlanje ekuseni kuthiwa ke kushayisane i-truck kanye ne-minibus ebithwele izingane zesikole ziye esikoleni. Kuthiwa bekuyiy'khathi zabo 7 ekuseni ngesikhathi i-truck kanye ne-minibus iqhufuzana emgaqweni i-Golden Highway. Kushone iy'ngane eziwu-13 zesikole, ezinye ke zasey'limala zaphuthunyiswa esibhedlela. Le minibus le ebiney'ngane zesikole kuthiwa ibithwele abafundi abawu-18 instead of ukuthwala abafundi abawu-14, kanti futhi udrayiva wey'ngane zesikole wake wakhuzwa noma wayalwa ngokushayela budedengu. Udrayiva uneminyaka ewu-22. Bathi abanyuyena-ke lo la esithombeni use-Gauteng la baleli page eVaal. Kuthiwa nala eDurban ePinetown kwenzeke-ke into ecishe ifane-ke nale kulimala iy'ngane zesikole. Umshayeli obethutha iy'ngane zesikole ushayisa isihlahla laphana ngaseSania Primary School, kwalimala iy'ngane eziwu-9. Bewumsombuluko omumbi kakhulu lo wanamhlanje. Icethu lakho share phela ucomment wakho njalo usubscribe kulona leli page lakho leli refresh.